Jesu Kristu inkosi. Sizoya ezwini lethu lanamhlanje bazalwane esizolifunda izwi lethu lanamhlanje litholakala lapha encwadini Matthew chapter 1. Matthew chapter 1. Namhlanje bazalwane litholakala Matthew chapter 1 njengoba besesishilo isihloko sakhona sithi ukuzalwa kukaJesu. Esizokubheka namhlanje sizobheka ukuthi umsebenzi uJesu owazowenza la emhlabeni. Sizobheka nje okufo namhlanje izinto uJesu azozenza la emhlabeni. So Matthew chapter 1 sizoya verse 21. Verse 21 ufundeka kanjena ke bazalwane. Ngifunda uthi verse 21 wakhona Matthew chapter 1 verse 21 uthi ngithe verse 1 chapter 1 verse 21 uJesu weza la emhlabeni uzosikhulula lithi uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezolweni zabo. Ngicela siguqeni bazalwane sikhuleke.
Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, wena onamandla onke, wena owanikela ngendodana yakho uJesu Kristu, uyena Nkosi igama laphuma kuwe elokuthi uNkulunkulu wethu ongcwele uJesu, owathi Nkosi uyena oyakusisindisa ezonweni zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngezwi lakho, ngiyacela Nkosi ulichaze ngomoya wakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sizobuka-ke bazalwane izinto uJesu azozenza la emhlabeni. Ngithe sizobuka izinto zibe u4 njengoba izwi lisho lithi uzakuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Abantu bakaNkulunkulu uyobasindisa uJesu ezonweni zabo. So ziwu4 lezi zinto esizoyibheka namhlanje. Okokuqala, uJesu wezosikhulula. Okwesibili, wezoguqula ekuphileni kwethu okudala siguqukele ekuphileni okusha. And then okwesithathu, waba umnikelo ophelele uJesu. Okwesine, weza lokusindisa okuphelele. Ngizoqala-ke bazalwane laphaya ukuthi uzokuzala indodana uyiqambe igama lokuthi ubani? uJesu. uJesu wafika ezofika nokusikhulula ukuthi kukho konke okwakukhona nokwakwenzeka kuqala. Okokuqala nje uJesu wezosikhulula, wafika nokuzosikhulula ekutheni abantu babephila emhlabeni kwakwenziwa ngendlela eziningi ezahlukene uma ngabe wonile, kodwa kuNkulunkulu kwaba kuhle ukuthi uJesu azalwe ebona uNkulunkulu ukuthi asikhululekile. So bazalwane, bekungakuhle angazi ukuthi ngathini uma wonke umuntu ola eyazi indaba yakhe yokuthi njengoba ela wazalelwa uJesu ukuthi ezosikhulula. Uma besila besikumele sonke sikhalele ukuthi Nkosi, ngiyacela ukuba ngokhululiwe impela, ngoba uNkulunkulu wazala wehlisa indodana yakhe enguJesu Kristu ukuba waze washo yena igama, wanikeza igama ukuthi igama lendodana eyozalwa kuyoba ngubani? Kuyoba nguJesu, okuyena oyokhulula abantu ezonweni. Okungukuthi enhlizweni yakho uma ungakamazi uJesu, uma lingakafiki igama enhlizweni yakho, lingakagcwali igama elithi Jesu, kusho ukuthi awazi ukuthi ukhululekile futhi vela ukhululekile. Ngoba uma usuwazi ukuthi khona uJesu, yilapho kwaqala khona ukukhululeka kwakho. Ngoba uJesu wafika emhlabeni efikele ukuzokhulula bonke abantu. Kuningi okusuke kukhona eosuke ukwenza uma ungakamazi uJesu. Yingakho abasuke beshumayela befika kwezinye indawo bebebuza qala, yabona manje ivangeli sekugcwele yonke indawo seyaziwa. Uma ezoqala umuntu ebuze ethi uyamazi uJesu, wake wezwa ngoJesu, bebeqala kusho njalo kuqala ukuze umuntu ezobuza ukuthi ubani-ke uJesu. Lo okuyena uJesu esanikelelwa ngaye uNkulunkulu, wamehlisa waba kuMaria, wakuchuza uMaria ukuthi uJesu angene kuye ngomoya wakhe ongcwele abezoba ngumuntu ebantwini ukuze bambone. Wamehlisa uNkulunkulu ukuze ezokwenzani? Ezokhulula thina sibe ngabakhululiwe kukho konke okomhlaba, ngoba zonke izinto zomhlaba uma usahamba emhlabeni uyucabanga ukuthi konke okwenzayo kuhle, ucabanga ukuthi impilo ephilayo yinhle, uma uwona ucabanga ukuthi konke ku-right, ngoba usuke ungakazi ukuthi khona uJesu lo wafikayo wafikiswa uNkulunkulu ukuze ezokhulula. Uma usuwazile ukuthi khona uJesu, ufanele ukuba ngokhululekile impela. Uma ungazi ukhona ula ungakakhululeki, kusho ukuthi awukakazi ukuthi khona uJesu. Omula yenza sure uqiniseke, ube nesiqiniseko sokuthi ngoba ngazi ukuthi khona uJesu uyakhululana. Kunezwi lakhe yonke lento la eBhayibhelini, uJesu uyakhululana. Kusho izwi uqobo lwalo lithi uzakuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba
nguye oyakusindisa. Ukusindisa nokukhululwa, usindisiwe, ukhululiwe ezolweni, eyakukhulula abantu bakhe kuphi? Ezolweni. Uphendukele kuNkulunkulu. Usho njalo nje izwi likaNkulunkulu, yazi okokuqala lokho, usuwazi ukuthi khona bani uJesu, ufanelwe ukuba ophendukileyo, ufanelwe ukuba okhululekileyo. Unumber 2, uJesu weza ukuguqulela abantu bakhe ekuphileni okusha. Once wazi ukuthi khona uJesu, uyakhululwa. Mawusukhululiwe konke usuyaguquka-ke manje, usuzophila kanjani? Kabusha. Uphila kabusha. Ngiyakhumbula nje nami bazalwane, ngingakazi ukuthi-ke ngingayixoxa kakhulu eyami indaba lokuphenduka kwami iyaba nje ngenye into. Ngaphenduka ngizange ngisho ngiyayezwe mina bazalwane, kwazenzakalela nje lokho kuyokwenza ukuthi ngimbonge uNkulunkulu, ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wangenzela umusa. So uma usuphendukile, mina ngakade bazalwane kuthiwa ngizoba isangoma, ngangiyiso futhi lesi sokuqina. Bengifake iphandla yonke lento ebuseni, bengivuse bekuthiwa ngidla amagobongo, ngenziswe yonke into lekuba ngazi kwenziweni, kuphuhluswe, ngidliswe ngifakwe iphandla. So kodwa ngesikhathi kufika uJesu ngaguqulwa empilweni yami. Ngiyakhumbula lokuthi ngaphendukaphi lapho engakhishwa khona yonke lento, bayikhipha bayithatha bayishisa. Umfundisi wacula icule lithi, igazi lemihlatshelo yonke yabaJuda yayingeluqeda uvalo. Ngiyakhumbula icule ngabhajadiswa ngalo, kwathiwa yayingeluqeda uvalo, yangesusukona, kodwa kwatholiwa Kristu lodwa. Ngaqala ngabuzwa kancane, waqala wathi umfundisi, uma ngabe usungaba ngangakazi lutho, wathi ufaste, uma ubuya esikoleni uwenze njani, ungadli imini yonke, ukhuleke ngakwenza lokho. Waqala uNkulunkulu wayibonakalisa kimi, ngaphenduka ngokuphelele. Yonke lento kwakushiwo kuthiwa ngizoba isangoma, vele bazalwane phela kubanjalo. Uma uzaliwe ekhaya kungekho umuntu owaziyo, kwathiwa ngizophatha ikhwama likagogo, ngoba ugogo wami ozala ubaba wayeyisangoma. So yimi-ke i-firstborn kababa, so ngithatha yimina eyothatha iy'khwama zakhe. Yaqala lento ngisemncane, wangena lo moya, ngingene emanzini, ngiphume ney'nyoka, ngigijima ney'nyoka, imoya nje engcolile. Lapho enga-introduce-kela khona uNkulunkulu, yashintsha yonke impilo yami, kwaphela yonke lento yamaphupho nayo. Ngicabanga nokuthi ngihlakaniphile nasesikoleni, ngiphuphe namaphupho, iphephe lizosethwa, ngivele ngiliphuphe linjengoba kuthiwa hayi uzoba isangoma ungqweqwana-ke wena. Ngiliphuphe linjengoba mangithi ngiyafunda konke, khona nje lapho engangathola khona 100 over 100. Imoya engcolile iyasebenza, ngaze uyikholwe, kanti usebenza ngomoya onjani? Ongcolile. Yabo idratsha zonke lezi zebiology, ngiyakhumbula nje ngifunda ugrade 8, ngikhiphe zonke. U-RVM wakhipha ini, wakhipha i-check, kwathiwa nangu uMiss English, nangu uMiss Biology, ngoba ngangivele ngiphuphe yonke iphepha nembuzi njengoba injalo. Ngikhumbula nje ukuthi zazi zathi iy'ngane esikoleni, kwenze njalo emkhonto wena, iphepha ubhala usulibonile, sebethanda ukufunda nami, kanti cha, ngivele ngiyiphuphe nje lento mina injengoba injalo. Make kwathiwa nje sizobhala, washa. Sebehlale bengilandela, kanti lisebenza nemimoya engcolile. Ungacabangi ngabekhulela kuxa ukuthi bazokhulela amanga. Okunye kuzoba yiqiniso, imoya engcolile iyasebenza, kodwa wena fanele ukulwele, ubone, uphenduke. Ngaphenduka bazalwane, uNkulunkulu wangenzela umusa, ngakushiya yonke leyo nto. Uma usuphendukile-ke, uJesu wezela, bengisashilo ukuthi wezela ukuthi sizokhululwa. Mawusukhululiwe uyaphenduka, ushiye konke okudala, uphile impilo kaNkulunkulu. Konke lokho osukukade uhamba ngakho, uKristu mayesefikile uyaphuma. Leyo ivesi siyithola kwabaseKorinte chapter 5 verse 17, lapho kufundeka khona kanje bazalwane, ukuthi kanjalo umuntu kuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kwedlulile sekuvele okusha.
Amen bazalwane. Uma nje usuwenze njani, uma usukuKristu, wena usuvumile ukuthi uyaphenduka uJesu usuyamazi, usukhululiwe. Mawusukhululiwe wenze njani? Uyaphendula, ube isidalwa esisha, kwedlule konke kwakuqala, kuphele konke. Uma ubunomona, hamba mona. Uma ubutshontsha, hamba ntshontsha. Uma ubuney'nkanuko, hamba inkanuko. Uma ubuhleba, awungeke kuhleba. Konke obukade ukwenza uzoba isidalwa esisha. Uma ubungishana, hamba kungishana. Uyahala, hamba kuhala. Zonke lezi zinto eziwukungcola, iy'nkanuko iy'nkanuko zamehlo umona, ubona izindlu zabantu bayikhandile, awazi ukuthi baplaneni nokuzakha. Ngeke nje mina kudlule ubani, usuyaqala ususidla awunayo ngisho imali yozihluba utshani boze kuphume phezulu, ngoba usebenzisa umona. Awumazi ukuthi lo muntu owakha indlu uqale nini udecide ukuthi uzoyakha indlu. Wena unomona, ubona iy'ngane zabamakhelwane ziyafunda ziyaphumelela, uvusa umona. Uma usuyisidalwa esisha kuyaphela konke lokho. Ubona imoto kamakhelwane, ngeke nje mina nami ngiwuthisha ngabuyini ngidlule ingane ngidlule ubani ethenga imoto. Umona yonke leyo nto iyaphela ngoba uba isidalwa esisha. Okwaqala konke kuyedlula. Umona, inkanuko, ukuhleba, ukuphanga, ukucishana, yikho konke, inhliziyo embi, konke ngoba ubukade uphila ngokwezwe. Ubengakafiki uJesu uzokukhulula. 1, awukaguquki, ubungaguqukile ngoba sekufika uJesu wazokukhulula. Ukhulula uJesu, kuyaphela konke, ube isidalwa esisha. Uma usaphethe zonke leziya zinto eziphethwe umuntu ongamazi uJesu, ongakhululekile, umuntu onjani, ongaguqukile, awungeke uhamba uye kuNkulunkulu uyocela ukuthi Nkosi, ngase nganomona. Siyaphasa ezinye iy'ngane esikoleni, uyathetha. Siyaphakamisa ezinye iy'ngane esikoleni, uyaqala inhliziyweni, usenza ngcono njena, yindaba usenze ngcono. Awukabi isidalwa esisha. Konke okudala kuyedlula, kuqale okusha, ngoba kuwe sekufike uNkulunkulu. Asizenzi izinto ngendlela endala mase kufika uJesu, ngoba uJesu wasifela, wasiguqula, wasikhulula. Mase sikhululekile, sase siyavuma, sase siyaguquka. Mawusuguqukile, kwaphela konke. Awusaphili njengokwezwe, uyamishana, ugodla ukudla, ulambile omunye esikoleni, ulokhu ugoboshela amasendwichi uwadla wedwa, uyamishana. Ukudla kuwe kuyinto engaka. Umuntu becela ukudla, hawu sibanibani, makhelwane ngilambile, ushifta inyama efrijini uyishonisele, umnika ubhontshisi, ngeke nje sekusele yami inyama. Konke lokho kuyedlula ngoba uyisidalwa esisha. Wena uwenza ngokukaNkulunkulu, awenzi ngokomona. Uhambisa njengokwesidalwa esisha, uyaguquka, kuphele okwakudala. Abangani bakho uhamba nabo, izinto ebenikhuluma ziyashintsha. Ushintsha ilanguage, ushintsha ukukhuluma, ushintsha ukwenza, ushintsha ukuhamba, ushintsha ukugqoka. Uma ngabe ubungafuni ukugqoka, kakhulukazi asifuni ukugqoka, sifuna ukuhamba nqunu. Uma usuyingane kaNkulunkulu, uma kufika nje ivangeli, uyashintsha, ushintsha yonke into. Kuthiwa ugqoka ngendlela ofuna abantu bakuthathe ngayo. Uma ngaye ekugqokeni, you dress the way you want to be addressed. Uma ufuna abantu bekuthathe njengaleya nto leya, uzogqokisa okwayo. Uma ubone niyelizwe kuthiwa khona iy'febe zigqoka ini, zigqoka iy'ngubo ey'mfishane, zihlafuna ama-chappies. Ingane yakholwa ihlafunana ne-chappies ehambisana nogwayi. Uma uphuza ubhema ugwayi, uhlafuna i-chappies. Uyingane, uhlafuna i-chappies. Uyisidalwa esisha ngokukaNkulunkulu, uhlafuna amawuzu usogwinya. Awuhlafuni nje uhamba uhlafuna, ukhuluma nabantu abadala uyahlafuna. Umuntu omdala uhlafuna i-chappies. Akukho right konke lezo zinto. Lithi izwi leNkosi zikhona zonke izinto, kodwa futhi ayisizi zonke.
ngoba umuntu uzobuza ukuthi kona ngami kuhlafuna cha kodwa akusizi futhi konke so bazalwane silwele lento yokuthi uma usuwazi uNkulunkulu uyashintsha uNkulunkulu wakho uJesu Kristu uyena owanikelwayo ukuzosikhulula uyena owanikelwayo ushizwi lapho abaseKorinte besibili chapter 5 verse 17 uthi kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha wavele waphenduka waba isidalwa esisha wavele washintsha konke abebekwazi ukukhuluma kanje awusakhulumi kanje bese bebuza ukuthi kwenzakaleni uzethi khona enye icule sasiculela lithi abangani bami sebekhuluma ngami lezihlobo zami zikhuluma ngami zifuna ukuyikhipha lento enjani engene kimi so bazalwane kuyabuza ababuzi kuyayibonakalela babuze bathi kwenzakalani thina nje kuze kubhuqwe ngathi kuthiwa kwenze njani iphi hairstyle yenu kwenzakalani emakhandeni angifuni nokube nase ngikhohliseke bazalwane ngazi uNkulunkulu ophila kimi angimazi uNkulunkulu ophila kuwe ngazi ukuthi uNkulunkulu bese fikile kumuntu uyakhohlwa yiyo yonke into uyazidela uhambe ngokuNkulunkulu uhambe ngokuthokozisa uNkulunkulu hayi umngani wakho hayi abanye abasebenza nabo ukuthi bazokubona ukuthi hairstyle yakhe njani bazokubona ukuthi ayigqoke ingubende kwenze njani ugugeleni awuhambi ngokwezwe kodwa uhamba ngokwantando kaNkulunkulu ngoba wena ufelwe wena wafika uJesu wazofela izono zakho waphuma ezintweni zezwe kufanele inkambo yakho wena uguquke kufanele wena uphenduke ekuhambeni kwakho njengabo bonke abanye abantu yingani ngiyalokhu ngibuza lo mbuzo ukuthi uma umuntu ephuzile awumbuzi ukuthi uphuzile yingani wena uma sekufika uJesu abantu bahluleke ukubona ukuthi usunoJesu bahluleka abantu ukubona usakhuluma ngendlela okukhuluma ngayo usenza ngendlela okuwenza ngayo konke akushintshe lutho uma ubonisela wena uvumelana nalo uma ubona isiphingi wena uvumelana naso lize lithi izwi lapha kuyiKubo 50 angazi ngobese bani mawehla ethi ngizokuyilaya ngizokudalula ngoba ucabanga ukuthi ngifana nawe uma ubonisela uvumelana nalo uma ubona isiphingi uvumelana naso lize lehle lithi uhamba uyevuza indodana kanyoko lisho njalo so ubusuyisidalwa esisha uNkulunkulu kufika kukaJesu empilweni yomuntu mawusukwazi ukukhipha igama elithi Jesu kulindelekile ukuthi uyaphenduka okunye ke kuphela konke sekuphelileke ihambile bahambile bonke omona bavela ukuphana usuphila kamnandi uthanda abantu bakaNkulunkulu uwenze zonke izinto ezinhle zonke izinto zihamba kambili ukususa lokho kuyi-opposite ukuyisokuhle kubonakala ukuthi lo usephendukile umntwana kaNkulunkulu unamba 3 wethu esiya kuye lithi izwi lithe sizokhuluma ngokuthi uJesu wazosikhulula weza lokuthi kufanele siphenduke emveni kokukhululwa emveni kwalokho uJesu wehle waze emhlabeni waba umnikelo ophelele uJesu waba umnikelo ophelele lokho sikuthola umnikelo ophelele kumaHebheru 9 verse 25 Uwaba nje uJesu umnikelo ophelele akufananga njengakuqala njengoba kwahlale kwenziwa iminikelo lithi ke kungesikho futhi ukuba azinikele kaningi njengalokhu umpristi omkhulu engena endaweni engcwele iminyaka ngeminyaka ephethe igazi elingesilo elakhe haleluya wayeya njalo umpristi oxolela izono zabantu njalo eyongena ephethe igazi lani okungelona lakhe leli igazi likaJesu elaba umnikelo ophelele weza nalo kanye kwapheleliswa konke la umpristi omkhulu lithi Jesu kungesikho futhi ukuba azinikele kaningi uJesu akayinikelanga kaningi akakwenzanga kaningi kwaba kanye nje njengalokho umpristi omkhulu engena endaweni engcwele wayehambela njalo eyobacelela uxolo kuNkulunkulu engcwele iminyaka ngeminyaka njalo ephethe igazi elingesilo elakhe uJesu wasifela kwachitheke lakhe igazi
njengoba sisho sithi uJesu wangifela, ngiyamthanda uJesu ngoba wangifela, wasinikelela ngegazi lakhe kanye. Yingakho izwi lenkosi lithi lowo osenjani osephunyukile enkembeni akabaleke ngabesema. Ngoba usuyakwazi ukuthi kuyini ukuphunyuka ezonweni ungabe usaphindele emuva. Yikho izwi lithi oseke wanambitha izinto zasezulwini, izinto zikamoya ongcwele, waphinde wajika emuva, kunakwenzeka ukuba uyavuswe ngoba useyibethelela indodana kaNkulunkulu obala. Uqalela phansi uyayibethela indodana kaNkulunkulu. Kwenzeka kwaba kanye uJesu wasinikela kwaba umnikelo ophelele. Yilezo zinto uJesu wayizele la emhlabeni. Wenzela ukusikhulula, wenzela ukuba siphenduke mase sikhululiwe, weza wazoba umnikelo ophelele. Ngeke kuphinde kulokhu kuyongena umpristi engene enzalo okwakukuthi uze kuJesu uthi ondodana kaDavide ungihawukele, ungenzele umusa, uye kuNkulunkulu. Wonke umuntu uyayazi into eyinkinga yakhe emehlulayo. Bese siya futhi sase sithi okuka-4 wenzela ukusindisa ngokuphelele. UJesu usindisa mayekusindisa ukusindisa ngokuphelele, akalenzi futhi iphutha. Uyizwele futhi nawe uma uvukile wangena, ngoba uma usanda ukusindiswa wonke umuntu owasindiswa ngokuphelele khona lokhu umnandi ozwa noma kusuke kufanele ukuthi njalo ungasabuzwa uthi Nkosi kwenzakalani, uthi vuthisa Nkosi umlilo wakho ohlothileyo, umcele uNkulunkulu uthi Nkosi kwakungenjena. Ngoba mekusindisa uthi ukusindisa ngokuphelele uzuyizwele nawe ngaphakathi. Umuntu uyathula uyababuka abantu, ungavumi ngisho lokuthi uthule, uthi ngathi ungamxoxela nje umuntu, ungathi ungamxoxela nje, ungathi ungaxoxa nje. Ngake ngangena ngelinye ilanga bazalwane, ngangena ebhenki empangeni. Uma ngithi ngiyangena lithi na kuvele kufika izwi nje lithi ngaphakathi uJesu ebona isixuku wavula umlomo wathi, wena mawubona isixuku uvula umlomo uthini? Awungayiqali indaba, ayingayiqali indaba. Wakumele ukuthi ngayezwa ngathi ngaphuma sebethi inkosi ibusise. Awusiyabonga ngoba kwaba content nje uJesu ebona isixuku wavula umlomo wathi, wena uma usibona isixuku vula umlomo uthini? Noma uyawuvala wakho, noma uvula ufakazele isixuku ukuthi sithini, noma wenze njani, kukuwe ukuthi wena uJesu lo owawuvutha umlilo usaqala ukumuzwa, uzwani njengamanje. Asikumeleni ukukholwa kuze kube ukuhlengwa komphefumulo, ngoba sikubalekele ukubamba ukuthi uNkulunkulu awubantu, awushisi usivivi, yokukhipha kuphi emlonyeni wakho. Haleluya bazalwane. So asihlaleli sinayo lento eshisayo ngaphakathi kwethu, eshisekela uNkulunkulu ukuze singoni, ngoba ukulonda izwi likaNkulunkulu enhlizweni yakho awoni. So isho njalo uJesu wazoba yini? Umnikelo ophelele. Njengamanje sithi ukusindiswa okuphelele, sokhuluma ngokusindiswa okuphelele kutholakala kumaHebheru 7:25. Uthi okay, ngakho-ke unamandla okukusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye, lokhu ephilela njalo ukubamela umeli. Lisho njalo nje izwi lithi-ke ngakho-ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye. Siza ngobani kuNkulunkulu? NgoJesu. uJesu wehlisa yena ukuze azofela thina. uNkulunkulu wanikeza uJesu amandla thina masiza. Yikho masiqala sikhuleka sithi Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siza kuNkulunkulu ngobani? NgoJesu. Uma uqala nje uvula umlomo Baba, simemeza uBaba, siza kubani? kuNkulunkulu. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, lo indodana yothando lwakho owasinikelela yena emhlabeni ukuba senze njani, ukuba azosikhulula, ukuba senze njani, siphenduke ewumnikelo njani opheleleyo, esilethela ukusindiso njani okupheleleyo. Amen bazalwane. Wasilethela, uma
masiya uNkulunkulu uwumeli kwaze kwathi angithi ayo meli wabo ya abazalwane isho njalo nje indaba ithi okwezelwa uJesu emhlabeni ukuzosikhulula zicinge ngabe ngikhululekile yini uma ungakhululekile ngabe ngiphendukile yini kukho konke okube bengikwenza wazi uJesu waba umnikelo ophelele weza uJesu uzosindisa ngokunjani bazalwane ngokupheleleyo yilokho nje bantwana bakaNkulunkulu simbonga uNkulunkulu simdumise simnikeze udumo ukuthi wasenzela amandla wasenzela ububele ngoKristu Jesu oyinkosi waseNazaretha ngizocela ubaba uMthembu sikhuleke sibonge izwi lenkosi kodwa sizoqala sicule sithi Jesu esiphambanweni sonke sithi Jesu esiphambanweni ngikubona khona Jesu esiphambanweni ngekubona khona lapho Oh
Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, Baba wethu onamandla onke, Baba Nkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga emini yasekuseni namhlanje, sibonga ukukhuluma kwakho, phela usilethele uJesu uba azosihola endleleni, asenzele impilo yethu ibe lula ukuza kuwena. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi usithandile singazi lutho, wasidonsa ngothando olumangalisayo, wasondeza kuwe. Safelwa esiphambanweni singazi, kanti wena Nkosi unecebo ukuze thina singayi ebhujisweni. Sikhululwe ezoneni, sikhulule ey'ntweni zezwe. Yiba nathi-ke Baba, sihambe indlela ebonakalayo, sihambe ngokukholwa. Hamba kwethu Baba kwehluke kunezwe. Sibusise-ke Nkosi sisaphuma la, bantwana bakho bonke ube nabo, ibandla lakho libusise, uligcine ey'ntweni zonke. Sibongele kakhulu Baba ukuthi awubahlanganisi abantu kungekho ofuna ukusho kubona. Siyabonga-ke Baba ngomsa wakho egcwele, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen.